Ngibingelele wonke umuntu okhona njenganamhlanje la e-Oval. Njengoba sibona ukuthi kuyagcwala kuyaphithizela. Sesikhona-ke la endlini zomsakazo singamaciko kamaskandi la esizojabulisa khona abalaleli baseNingizimu Afrika ngokuthi ithina namhlanje siphethe umbhobho. Ngihleli lapha nomfo kaMacingwane nenye insizwa esicula nayo iGcokama Elisha. Kuzoba mnandi kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Yiphi ingoma ke edlalwe ngaphambi kwalena kaKhuzani? Seziningi ingoma enidlalile. Kodwa kudlale angisakhumbuli kahle awungikhumbuza. Hayi, ikhona edlaliwe. Abeyila abeyilama ngayeduzane. Yebo, yebo futhi. Wayishaya mfana wakhala abantu. Ukuthi lalela umdlalo.